ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nini. Ngakho yimani izingalo zenu ziboshiwe. Ngayikhumbula ikhali uNkulunkulu efuna ukuphindisela ebona ukuthi akekho omelayo, akekho ehlulela kahle, wavele wayithathela isinyathelo ukuthi nophindisele. Ngikhumbula ikhali eyivaliwe ukuthi uNkulunkulu wayithakatha, kuthiwa ingalo yakhe yamsindisa, wabhinca ini ukulunga njengebhanti lensimbi, wagqoka ini isigqoko sensimbi sindiso. And ngiyakhumbula ukuthi uma sitshelwe ukuthi asihlome ikhali, kuthiwa ikhona kumele hlome ikhali zikaNkulunkulu. Enye yento enhle ngekholo lilwa ngekhali kaNkulunkulu athumelwa ngazo angahlulwa lutho. Lezi khali uNkulunkulu athumelwa ngazo angahlulwa lutho zidasemikhali kuthiwa ihlolwe yini? Is a guarantee of victory ekholweni. Ikholo akusiyo umuntu okumele ewine ngekhathi ethile. Ingakho lithi iBhayibheli uNkulunkulu usiholela njalo. Nalesigaba lithi njalo kusho ukuthini? Niyazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi uNkulunkulu usiholela njalo kodwa nokubona. Niyazi kusho ukuthini? Kwa-Israyeli uma nihambe naye empini, uma seninqobile, inkosi ibinihola ngenkathi nilwa, naniphakamisa phezulu niyithwala, bese nihamba kube khona abantu abaningi abayilandelayo becelebrate i-victory. Kwakubizwa ngokuthi udwendwe nokunqoba. Njalo uma inqobile kwakuba nodwendwe ne-celebration ukunqoba. Kuthiwa-ke olwamakholwa udwendwe kumele lube njalo. Siholela njalo. Lubele igama ethi njalo. Siholela njalo udwendwe nokunqoba. Olwa amakhosi ayeba nodwendwe uma enjani enqobile, kodwa umehluko lalingabibikho. Bathola amakholwa kuthiwa alube, kumele lube. Okusho ukuthi umzalwane noma ingaba nezimpi ey'ngakanani, but umzalwane umehlomile kumele ukunqoba ube njalo, so that njalo ezohlala eholela kwi-celebration yokuqoba. There is a current of victory. Akumele kube khona izinto ey'zomhlasela zingahluli uma ewumzalwane onjani, owaziyo amacebo ethu nowaziyo ikhali zakhe zikaNkulunkulu njengekholo, elwa e-alert. Lowo mzalwane akwenzeki, uholelwa njalo odwendwe nokunqoba kwenzeka. Engakho lithi iBhayibheli kokholwayo njani konke kuyenzeka, number 1. Bese lizothi uma nikholwa ayikho into eyonahlula. Last verse. Uma nikholwa ayikho into eyonahlula. Uma nikholwa ayikho into eyonahlula. There is a level of faith la umuntu afika kuyo uma ekhula la ingekho into emehlulayo khona. Sanibona? Okay. Wa-Israyeli kwakuba nesotsha. Leli sotsha ekhanda laligqoka isigqoko leso. Lesi sigqoko esokuthi uma kwenzeke into kwajikijelwa into ethile, usinde ini? Ikhanda. Ukhakhayi nayo yonke into engalimali. Niyazwa lo? Amen. Chopho yonke into ivukele lesi sigqoko. Babesifaka nje la sehlela sifike nala sehle ngala, so that sivikele ikhanda. Uma kukhona umcibisholo onqamule ngawubonanga uzoshaya ikhanda ufike ushaya isigqoko sensimbi, awube sensimbi. Leli sotsha bese kuzothi la esifubeni sasiba nento esifakayo la esifubeni, kwakubizwa ukuthi isivikelo sesifuba, so that uma khona umcibisholo odlule ini isihlanu wazoshaya esifubeni, ungashaya inhliziyo yaphaphu
ngoba la khona isivilo sakhe sesifuba. Bese kuzothi leli sotsha laligqoka ingubo ukuze uma seligijima ingubo zalo zingahigeli, lalibopha ibhandi ukuze ingubo zalo linjani zingagigeki. Bese ey'nyaweni lalifaka iy'cathulo so that lingahlatshwa, lingaqhuzuki kuvele igazi kobhozo, lifake iy'cathulo. Konke lokhu uyazazi ukuthi sisengozini sempilo for ukuthi sikwazi ukungahlulwa, kumele ngihlome. Esandleni uma sekuhlomile enjalo, esandleni sakhe wayiphatha isihlalo. Bese kuzothi lesi sandla noma okhalweni afake ikhodo or inkemba. Manje uNkulunkulu umefuna ukusichazela impi kamoya usebenzisa impi yenyama abayaziyo. Uthi njengoba kukhona impi yenyama khona kamoya, njengoba kukhona ikhali zenyama khona kamoya. Abenyama ekhanda bafaka isigqoko sensimbi, bafaka isigqoko sensimbi, bafaka izinto ey'thile phathini nezobona. Uthini kuqala? Hlomani, ngakho yimani izingalo zenu ziboshiwe. Uthi njengoba abasemhlabeni befaka ibhande okhalo ukubopha ukuthi ingubo zabo zingahigeki, uthi nineleni ibhande kube iqiniso. Eleni ibhande kube iqiniso. Uma uSathane efuna umzalwane ebe umzalwane ogigiyakayo, uqala emsuse ibhande. Ngabe naliqinisa bemzalwane unamandla. Alifakile ibhande. Njani alifakile ibhande. Uma esefuna ukuthi ikholwa elibamba, ngicela ungibabelela. Niyazi ukuthi umzalwane amanga ayamkhulula physical but ayambopha emoyeni. Kunabantu abayitshela ukuthi uma ngiqamba amanga ngimpintshekile ngiyaphunyuka, usukuphunyuka physical ebantwini but emoyeni ukuvula intubo uyibophile. Uma sekumele uyikeke uSathane into yokuqala eqhashula kumzalwane uqhashula abe umzalwane unamanga, ukhohlisayo, unoqili. Iy'nkalo zenu azibe boshiwe iqiniso. Ngeke uyikeke lo mzalwane. Ayikho into ongambamba ngayo ngoba amanga uma waqambile kumele ulinde la wesibili ozokwazi ukuseka ngawo la kuqala. Uma waqamba kodwa nje amanga alihambi lodwa imanga, kumele ube khona amanye azobhekha la kuqala. But umuntu weqiniso noma iqiniso lingakufaka kuphi enkingeni kodwa lelo qiniso linjani likhululile, uSathane akwazi ukuthinta. Khona la kumele sikhulume khona amaqiniso ukubona ukuthi amaqiniso azosifaka enkingeni kodwa sazi ukuthi leyo nkinga ngeke siphelele kuyo ngoba emoyeni sikhululekile. Idlelwane benoNkulunkulu unjani phakathi. Ngisho ngathiwa lelo qiniso bangilahlangana but ngizoma ngoba ngeke tholakala intuba ezweni likamoya. Bathi abantu abaphunyuka ngamanga emoyeni baney'ntuba babophekile, bahigekile, iy'ngubo zabo ziboshiwe. Njengoba isotsha lika-Israyeli lifaka ibhande, eleni ibhande iqiniso, iba umzalwane okhuluma iqiniso noma ukonza iqiniso lizokwenza uhlulelo, lizokwenza enkingeni. Awusize omunye umuntu, uyisiza wena ngoba uma ukhuluma amanga usukuyilimaza wena, ukhululeke enyameni kodwa ubopheke emoyeni. Ungavumi ukuthi amanga abe yinto okuphunyula, isuke kuphunyula amanga enyameni kodwa suke kubopha emoyeni. Ayivumi lento. Uma umzalwane weqiniso abantu bayakwethemba. Uma ufuna ukuhlala njalo umuhle ebantwini, abantu bagcine bengekwethembi, bayazi ukuthi ayikho umuntu operfect njengoba wena uhlala uyiveza umuhle ngenxa yokuthi unamanga. Kodwa umuntu oneqiniso kwala noma enza into ethile bethi akayenzanga, bayazi ukuthi umenza iveza ovula iqiniso. Umuntu oneqiniso akusiwo umuntu ongenalo iphutha, umuntu othi umenza iphutha uneqiniso. Mina ngimthemba umuntu ngoba ephelele, ngimthemba umuntu ngoba ukholekile, umenza iphutha uyavuma. Lo muntu ungahamba naye ibanga.
ngishaya ihlanise ngale ngale. Amen. Msalwane neqiniso yebo ikeke. Baningi abantu abavuswe uNkulunkulu kumele basebenzise bathi bayikekile abamazala kanjani. Inceke ngamanga neqiniso asiqoqo. And abantu abakwazi ukulandela. The first thing uma abantu bezokulandela ukuthemba. Ayazi ukuthi uthembekile ubani into ethile uyenziwe. Umenzi lesiyazi uyafu. Uma engayenzanga nje obethi akayenzanga nje akayenzanga ngempela. Umuntu onamanga nje ngakhale kanjani bazi sibana wenzile lokho. Bamazi ukuthi kuyimpilo ukuyiqala. Khona umuntu umfundisi engangihamba naye waqamba amanga ngihamba naye. Ubothi lento akasayisabi sikuye la egazini. Bayamfonela uthi usevereleni esho sewotha lo. Okay. Ngasho ngathi le ndoda la ngeke ngiyithembe ngoba amanga indlela ophuluka kuyo. Umuntu ongahloniphi izwi lakhe mina ngizohlonipha kanjani? Kodwa umuntu noma azi ukuthi abantu bazomthethisa kodwa athi ngizolikhuluma iqiniso noma lizongifaka enkingeni. Lo muntu bomthemba abantu babazi iqiniso indlela yokuphila kuyo. Iy'nkalo zenu uma nizonqoba nizoba namandla azibe kusho neqiniso. Yes. Nifakile isivikelo sesifuba. Nifakile isivikelo sokulunga. Angithi nizwe ukuthi lezi khalo okhulunywa ngazo ekhaleka abantu. Kumele ube umzalwane owaziyo ukuthi wena unokulunga kukaNkulunkulu. Angikhuluma lokhu kulunga mina okuthola ngokuphila impilo engcwele. Uphila. Angikhulumi angithi nizwe ukuthi ikhali kaNkulunkulu. Akusike ikhali lezini. Shothi akusikho ukulunga kwakho lokho. Ukulunga kwakho. Lokho kumukela mhla ukhona uJesu kunokulunga kwakho ongakusebenzelanga. Awuphili ubungcwele ukuthi ube nalokho kulunga. Empeleni uphila ubungcwele ngenxa yokuthi unjani nokulunga. Kunalokho kulunga omele ukwazi ukwamukela. Noma kumiphambo kaSathane okulunga kunama shortcomings uSathane engakwazi ukukwenza ube guilty akuhlulele ngakho but kulokho kaNkulunkulu kuphelele ukusebenzela. Ukulunga kukaNkulunkulu okwenziwa khona mhla umukela uJesu lokho kulunga kumele kube isivukelo sesifuba sakho thembele kukho. Sathane ngakulahla ngokwakho kulunga but ngeke ilahle ngokaNkulunkulu bakuphelele uncike emsebenzini ophelele kaJesu Kristu. Fazi vile. Abazali abaningi bayazi ukuthi balungile ngenxa yendlela abaphila ngayo kodwa bazi ukuthi balungile ngenxa yokulunga kaNkulunkulu kubo. That is the reason abantu beyibiza ngezoni enjani eyithethelele. Kanti mhla umukela uJesu kwaphela kuba isoni waba ukulunga kaNkulunkulu. Waba ngolungile. Ingakho iBhayibheli njalo libhalela abaseKorinte lithi abangcwele ngezansi bese basola nezono abazenzayo. Uba addressa ngento abayiyemoyeni ukulunga kaNkulunkulu abesizoba thethisa ngento abayiyempilweni kwi-general life amaphutha nama-mistake. Hayi ngiyakhuluma umuntu futhi. Amen. Nifakile isivukelo sesifuba ukulunga. Kumele uzazi njengekhono ukuthi ngale kokulunga lokho kuphilayo kunokulunga wena waphambukela mhla umukela uJesu. Ilokho kulunga kwazi ukuma phambi kaNkulunkulu nesibindi. Ilokho kulunga kwazi ukuma phambi kaSathane ungahlulelwa. Ilokho kulunga okwazi ukuba njani okwazi ukuthi uSathane ngabe. Lokho kwabuya kwaSathane ukucheck. Ngakhombisa amaphutha nama-mistake. Ngeke uzokwazi ukuma ngokwakho phambi kaNkulunkulu naphambi kaSathane. Kumele uphile lokwakho but ngeke uzokwazi ukuma phambi kaNkulunkulu uSathane. Okungamanga ngakho uvikela isifuba sakho lokho kaNkulunkulu. Uphelele lokho. Ulunga. Okwamukelayo lokho akusebenzeli uyakwamukela uJesu wasebenza. Ngathi umukela uJesu umukeliswa lokho kulunga. Kumele lokho kulunga ukuhlome ukwazi ukwamukela uncike kukho. Lokho kulunga uyakwazi ukuba nakho kodwa uthotha akuhlomanga. Awazi lutho ngakho kulunga yakho uthembele kulunga onjani ophilayo. Ingakho impilo yakhe ihlala i-guilty nama-shortcomings ingenaso isibindi sokuya kuNkulunkulu nokuma amademoni ngoba uncike kulunga kwakho.
Jesu umuntu osindisiwe. Uma sengibhekene namadimoni mina ngiphila impilo engcwele Yesu. Ukuthi uma sengibhekene namadimoni ngisebenzisa impilo engcwele engiphilayo, ngisebenzisa impilo engcwele enginayo ngakho Jesu. Leyo ayinaphutha. Leyo mpilo engcwele lokho kulungana nakho noma uhleli kuphi ezonweni usemoyeni wakho. Uma lokho kulunga akusuki ngenxa yokwenza izono, but izono zivula intuba emphefumulweni nasemzimbeni wakho ngenxa yezo zono. Uma uthethelelwa uphenduka ezonweni zakho, uthethelelwa uhlanze emphefumulweni nasemzimbeni wakho, ekulungeni lokuphilayo but emoyeni. Ingakho uPawulu ubebhalela abaseKorinte babizwa ngobangcwele, yizo usazobona emavesini alandelayo, usazobasola ngezono. Ubungcwele ukhuluma ngokulunga lokho abakwamukelayo, bangabalungileyo, abasekiza izono, yize baphila impilo ezonweni. Impilo leyo akulungi into abayiyo. Isono into oyiyo. Impilo oyiphilayo uphila izono into isono. Ukuba olungile akusebenzeli, njengoba kuba isoni akusebenzela. Waba isoni ngenxa ka-Adamu, waba ukulunga ngenxa kaJesu. Umukela ukuba isoni umuntu onakele ngenxa ka-Adamu, umukela ukuba ngolungile ngenxa kaJesu. Bese uphila ezonweni ngenxa yokuthi isoni, uphila ukulunga ngenxa yokuthi ulungile. Uma waphila ezonweni ngakho ungekiyo ikharacter yomzalwane, uphila ezonweni ngoba umuntu lesisindisiwe ngokulunga kaNkulunkulu uba nento kuye ezondisona. Ngakho lithi iBhayibheli okuzelwe uNkulunkulu akuyi ngokuba imbewu kaNkulunkulu ihlala kubo. Kunento imbewu kaNkulunkulu elaphakathi umuntu osindisiwe emenza ukuthi angathandi isono. Uma wasindiswa uyaphila kahlala akusinto aphila ngayo isono. Nokulunga afake isifubelo sesifuba asenze njani? Izinyawo zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Umzalwane osindisiwe kumele lento yokukhuluma izwi likaNkulunkulu kube impilo kuye. Akukhulunywa lapha ngabantu ababiziwe, akukhulunywa lapha ngengcingo kaNkulunkulu, kukhulunywa ngenkani zawo umuntu osindisiwe. Umuntu osindisiwe akahlale ready njalo ukhuluma izwi. Akube umuntu onjani already njalo wenze njani? Ukhuluma ivangeli lokuthula. Ivangeli alibesikhala umzalwane. Lapha kaJesu sesiphambana alibesikhala umzalwane. Ayibela emlonyeni umzalwane. Alibesikhala. La khulunywa ngengcebo, khulunywa ngabantu abagifted. Khulunywa ngekhala, khulunywa ngempilo, khulunywa ngekhala ehlonipha umzalwane. La khulunywa abantu abagifted, khulunywa ngomuntu ohlomile, okhuluma ngevangeli ngenxa yokuthi nakho lithi iBhayibheli onendodana unobufakazi. Ukwazi ukumukela uJesu bese kuyathuleka empilweni yakho. Uba nobufakazi obuthile na? Kunento kumele iphume ngomlomo. Awukwazi ukumukela uJesu uthuleke uma umukele kahle. Once wamamukela ubufakazi obuhlala kuwe. Once wamamukela uJesu kumele ube umuntu ohlale ready. Nakho lithi iBhayibheli ibani ngabalungelo ukubaphendula abanibuza nethemba enjani. Ulikhulu ready. Izicathulo zakho ziqondiswe nje kumzalwane ukuba ready ukukhuluma ivangeli. Isikhathi somzimba. Uma ubuka wena emabandleni nasemasontweni khona nezikhali, that is the reason ibandla liyi-weak. Ngakho ubona abazalwane banganqobi, ngakho ubona abazalwane into abayibekele emhlabeni. Abazalwane emhlabeni abakebelanga ukuba lisizi yatshulelwa, ukumuka nomfula, ukuthi sesobona izulu. Abazalwane babekele ukuba ngabanqobi, babekele ukukhazimula, babekele ukuba impendulo yesu, ukuba kukhanya kweso, ukuba usonto omhlaba, ukhazimulisa uNkulunkulu. Bayindawo yokubalekela abazalwane, indawo yokubhastop, into esehamba iy'nyanga nezangoma. Uma engena la kumele isimo sakhe sishintshe. Bathi ibandla likhaya izandla kanye nomhlaba. Isamuwe noma likhaya. Ubona wiki nje amandla atholakala ngokuhlala. Ubona le wiki nje
ngoba liqinile alinawo amandla amakhulu enkosini ngoba atholakala ngani ahlomanga lezinto obona sibala hamba ucima ngaphandle uyayithola and ungayitholi ungamangali ubona ibadlala iwiki lingenayo isolution ma-problems abantu lingenawo ama-answer emibuzweni abantu lingenayo ukunqoba ey'mpilo abantu ababheke nazo ungena abantu nemithwalo baphume nayo ningasona abantu uma nibabona bengayi ey'nkonzweni ukuthi bake baye ey'nkonzweni kodwa izinto zabo zangashintsha usukusona abantu sona iy'nkonzo bandla liphucwa ikhaya kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa kukho konke thathani isihlangu sani sani isihlangu sokukholwa uma nisiphethe lesi sihlangu sathane kubuza ukuthi uzophila kanjani vele udlule ngaso uNkulunkulu uthezula kholwa Yesu hawu wena uzofa njengoba ugula angiyikufa eniyakuba namandla okucima ngaso thatha nje lesikhali vele nibe namandla okucima yonke imicibisholo yemicabango neyindlizo sathane kujijele empilweni Lempuza emini insabiso ungaba sathana kuphuzayo oyokuphula ngokukholwa okuncike ezulwini. Mina ngiyamsaba umuntu ofela mina ngiyikholwa mina ngiyakholwa kodwa ukholwa wakho ungakhele ezweni. Kumele wena ulazi izwe lispecifically kuyonke imicabango sathana kuphosela yona. Uma etshela ngokuthi uzofa ngezifo umtshele ngoba uyayazi answer specific kuphi efika. Tshela ukuthi Jesu wabetshanza ubuhlungu bami wayithwala izifo zami emvimbo yakhe ngiphilisa angibezi ukufa yophila shumela indaba kaNkulunkulu ezweni labaphilayo. Ngalendlela sokuqhamuka ngayo uyabula. I remember one day abantu ababefa beprofetwe umuntu wayenemimoya uma bakholwa ziprofeto zabo phela kumanifesta according to prophet. Ngolunsuku wa prophet uDavid Prince athi ngibona ubhinqane ngathi akwenze lokho. Sikhothi voice nangempela ayigcinakanga nembuko abanye bantu. Ngaphatheka kabi enhlizweni yami ukuthi why uMiles Monroe wafa emncane kangaka ebegcotshwe kangaka uvuka abantu abaningi kuye ngathola esedlulile emhlabeni ukuthi nansi intimshaya. Ngafunda incwadi yakhe. Incwadi yakhe wayibhala ukuthi ngangena kwi-car accident. Uthi njalo uma ngise kwi-car accident noma ngisebhalweni ngihlale nginefiye ukuthi ngizoginqika nebhalweni. Athi uJobe lokho engangikwesaba kungehlela. Why gifted anointed months but why equipped ima ifiye ukuthi uzoginqika nebhalweni nangempela kwenzeka exactly njengoba khona ukuthi uzoginqika nebhalweni kufunde kodwa kusho ngomuntu njalo kusho yena ukuthi njalo uma ngisebhalweni ngihlale ngisaba ukuthi ngizoginqika nebhalweni. uJobe uthi lokho engangikwesaba kungehlele ukuthi into uNkulunkulu wenza ukuthi avumele uSathane ukuthi kuhlasele uJobe wavula intuba trofini. Ngakho lithi iBhayibheli ningesabi ngokuba ukwesaba kunesijezisi uthando lakho exosha kwesaba fiye. Uma uhlome isihlangu sokholwa uyakwazi uSathane uma ephosa into ethile wenze njani uyicishe umcibisho levuthayo phosa uSathane tshela ukuphumelela ngekushade ngekuye phambili tshela unamanga nginamandla okwenza konke ngayo uqinisayo engishole umlomo khona enhlizweni uzokwenza ukwenzeka. okucima ngaso yonke imicibisho levuthayo yomubi. Namukele futhi isigqoko sensindiso. Namukele. Ngiyakhumbula ukuthi uNkulunkulu uthiwa wathatha ini? Nikhumbula izakhi. Wathatha ini? Isigqoko sensindiso. Nikhumbula wathatha ini? Ibhantshi lokulunga njengensini. Nanti siyavela ukuthi exactly izikhali uNkulunkulu ayihlomayo kumele impilo angahlumba lutho. Yizo exactly athi umzalwane akahleli igama abantu sikaNkulunkulu. Yizo lezo hlomayo. Uma wayihloma izikarani ngeke uhluleke.
Ukuhlulekile hlola ukuthi ubuhlome zonke ekhaya. Ngeke uhluleke nazo. Ngeke. Bayihloma kahle, wafunda ngamacebo ezitha. Zathi uma ziphosa izitha, wacisha. Wangagcina ngokucisha, kodwa wenza njani? Nenkemba kamoya Kodwa ungaviki phela kodwa nawe ehlasela. Izwe njani? I remember one day kwakukhona abantu uNkule. Ngenkathi egula uNkule ngangimbone embonweni ngaphambilini egula ngomqondo. Ngase ngimbone ehleli kukhona omama bomphakathi behleli ngamcela kubo ukuthi abanikele bathi angimthathe. Ngamthandazela waphila ephushiwe. One day kwakudayisa ama-airtime la ekhaya ngithi ngafonelwa ukuthi wangitshela ukuthi uNkulunkulu ngahamba ngaya khona ngafica bemfanele uMnazaretha nanomNazaretha lefoto kukhona isangoma lesisafakela simgcobe izinto ezithile. Ngacela omama basemphakathini anginakile ukuthi ngenza exactly into engayenza kuphi appreciate ukuthi banginike yena base bethi enangumthatha ngoba vele sekwenziwe ezinye izinto akasizakalanga. Ngacela abafana bami ngenza nalo ekhaya ngikhumbula ifoto ngikhumbula iNazaretha ngenza nalo ekhaya sangena sobabili lapha endlini. Ngathi ngena nje imimoya esempilweni kaNkulunkulu yakhuluma nami. Ngathi njengoba ngigulisa mina nje senifuna ukugulisa yena ke manje njengoba ngithandazela. Ngathi nina manga asikho isikhali esilolelwe mina babezama ukuletha ifiye kimi ngayicisha. Ngathi nina manga asikho isikhali esilolelwe mina esiyophumelela. Bathi ngeke usikhipha ufastanga. Ngathi ngeke nginikhiphe ngefasting. Imangaliso zongilandela ngoba ngiyakholwa egameni lika Jesu. Ngokukhipha amadimoni ngizokhipha ngegama lika Jesu ayifasting. Ngathi shout ayisamukile kule. Babuyele ekhaya sangibuyele ngithathe khona ngokuqala. Ngacisha kodwa ngangifuna ukufika kuphela ngenze njani. Ngagala. Awuthi uma uyikholwa nje zikushaya uthi uNkulunkulu uthi uyokwenzani zikushaya lokho nje zikuphushile zikuvulile nje uthi ngile uthi uNkulunkulu olunye usuku uNkulunkulu yokukhumbula lutho vuka vika gadla uyikholwa yazizwi ugadle nale ntombi yazi uma sekuphetha ngempela ngiyasho ngithi ngeke zafa. Akekho umuntu angaye emathuneni nezwi kaNkulunkulu umeyile kube lavuka lizogcwaliseka. Ngeke zafe siyalwa asiviki kuphela kodwa siyajikijela nathi siyaphosa nathi siyagwaza. Lapho unqoba khona lapho ushintshe empilweni yakho khona lapho sibiza kusenjani so not automatically bese kuthini Okay, ngokukhuleka konke Ngathi nabona ke nasithi sesizovala. Ikhali zonke zomzalwane zizovala ngani? Ukukhuleka konke. Ngathi abantu ukukhuleka ndisikhala. Akusiyi imfomo yabazalwane. Akusili isiko labazalwane. Ukukhuleka isikhali kumele umzalwane ehlale siphethe. Umuntu ongathandaza uhlukile. Umuntu ophushwa emthandazweni uhlukile. Naye udabukela umuzi womuntu osindisiwe kodwa ongathandazi. Basuke benomzalwane osindisiwe kodwa ongahlumanga. Ngiyamangala ukuthi ngabela abantu basafaka kanjani ezikhukhuleni zempilo emlilweni empilo uma benomzalwane ngoba ikhaya liyakwazi uma ngumuntu oyedwa olinxusa kulelo khaya. Ngakhetha uNkulunkulu ngafuna owayezoma kuphi esikhaleni ngenxa izwe uthi ngafuna owayezoma hayi ababezoma owayezoma oyedwa nje owayezoma esikhaleni ngenxa yezwe uthi kodwa ngifuna umuntu othandaza. Abantu bayaphusha umthandazo ngoba abakazi umthandazo ukuthi ubaleke ngani. Abazi abantu ukuthi into zabo zikhulelwa zizame umthandazweni. Uma umuntu engathandaza kanayo khuleka into zakhe.
Umuntu osewazi umthandazo unjani akaphushe umthandazweni uyena onjani ophusha umthandazo nomunzima ngoba uyawazi ama-result akhona. Uma ungathi ingcebo kaNkulunkulu esesazi i-powerful kwangekisi isiphiwo. Mina ngimangela ukuthi khona into okuthiwa isiphiwo, khona into engekisi isiphiwo. Mina mfundisi ngaphiwa isiphiwo esilinganayo nawo kodwa singasebenzisi ngendlela kuya ngokuthi level yakho mfundisi kephi. Hloma. Ningaba neziphiwo zokuhlabelela nobabili kodwa uthola ukuthi omunye uhlomile unamandla usebenzisa ngamandla. Omunye unesiphiwo kodwa uyabona lesi siphiwo sidinga ukuhlangana namandla. Ngoba uma singenawo amandla uyoshumayela izaqhule ezinkulu ibusise ngisho umthakathi ehleli phekwe mfene busiseke. Bathi umuntu ohlalayo noThixo ehlomile isiphiwo sakho usebenzisa sinomlilo namandla esukuma nje phakamisa isandla. Baba bekho nje izulu vele lishaya isifiso uhlala nawo. Awukwazi ukuqhamuka ufuna ukuveza uNkulunkulu esuphambi kwabantu ngahlalana naye imfihlo. Izulu aliprepare. Ayithathe ngavele kwehla izulu nje uthi bazalwane sukumani anginizwa bazalwane. Kumele uNkulunkulu amuve la. Lo uNkulunkulu ngaze ngamuva wedwa lapha ekhoneni. Lapha ekamelweni usufuna uzomuva lana vele lithulele nje izulu. Qhamuka umuntu ohlala nezulu emfihle uma waphakamisa isandla nje uthi baba akekho nje nawe. Izulu lishaya isigxivizo ngoba njengoba efuna ukulehlisa ujwayele ukulehlisa yedwa lapha emfihle. Aliprepare izulu. Ungayithathi izulu likhetha abantu izulu alibheki ubuso bomuntu bonke abamfuna ngeqiniso uNkulunkulu.